Sikubingelele sikwamukele imbukeli lapho ngasekhaya igama lesho ke niyazi ukuthi why mina ebantwini bebonke ingane lobuhlungu ukhethile ukuthi ke ubuzwise mina namhlanje sendaweni yasempendle sihlezi nobaba la igama lika baba ubani Mbongeni wakamkhizi Umbongeni Khabazela siyabonga ngifuna nje ungithatha ungibeke uthi kumina bekade usebenza ushayela iloli bo usebenzela kuphi ngangiqashelwe eThekwini eRed Hill ngoba babe neoffice eliseRed Hill elinye ioffice eli warehouse lilapha eGoli opposite neAlexandra bo usebenza ukwenzani kahle kahle bekade ngudrive drive truck ingakanani truck ucode 10 indlela zakho bozihamba from Red Hill besuke Red Hill ziyapi bengicollector around Durban and surrounding areas ngiphinde ngocollector eMaritzburg bese ngithatha impahla ngiyise eGoli kade ngihamba on daily basis indlela eGoli nje uhamba every day bengihamba ngiye eGoli uma ngihambe namhlanje ngabo 8 ebusuku ngofika eGoli ngabo 5 ekseni ngilale ngabo 5 ntambama ngithatha i-truck ngiyehla ngishona eThekwini futhi yeah ekhaya kusele ba mhlambe ubaba onomuzi wakho nezingane nonkosikazi unkosikazi wami washona washona unkosikazi ngibhizi ngilwa yona le ndaba yale imali yasemsebenzini yale nkinga yasemsebenzini abangenzela yona sho ukuthi washona ke then kwangithatha isikhathi eside okay ngifuna siye osukwini okwenzeka ngalesigameko sokuthi uxoshwe ngoba kahle kahle ukhala ngokuthi waqoshwa emsebenzini awugculisekile ngokuxoshwa kwakho kwenzekani ngalolu suku ngifuna ungithathe nje uvuke ekseni uhamba kwenzakalani ngathatha i-truck ntambama ngokujwayelekile ngisuka eRed Hill eThekwini ngiya eGoli ngithe endleleni ngaqhonyelwa isondo la ngaphambili la ka left kwasho ukuthi kuzofanele ukuthi manje ngiliqaqe leli sondo ngiphinde futhi ngishintshe isondo ngifake elinye isondo angikwazanga ukwenza lokho ngesizathu sokuthi ujeke wangasebenzi kwadingela ukuthi angiloko ngimisa ama truck angaziyo najwayele le truck yami engihamba ngayo bangisiza banginikeza bathi uswaqhumisela amabhawodi ngathi yebo sengiwaqhumisile bathi nangu ukujeke sebenza ujeke masinyane siyaphuthuma hayi ngempela ngaphakamisa ulento ngakuthi ngaphakamisa i-truck ngafaka lelo sondo lelo ngabopha amabhawudi amabili ngadedela ujeke womuntu ngamnikeza wahamba ngase ngiqedela ukubopha la amanye amabhawudi nga 4 hours late ke eGoli okay mawusuka khona ke ufike eGoli kwenzakalani uyafonela mhlawumbe just ukucheckwa njengomuntu phela mawusebenza uya umuntu acheck mhlawumbe makuthi uyakubona ngandlela thizene eyitrack ntontoni ukuthi ukuphi manje bayakufonela bayakubuza ukuthi kwenzakalani benzani ngafona mina ngafonela emuva la ngiphuma khona ukuthi ngibe ne breakdown ilento ngibe nephantsha so ke manje abakwazanga ukungisiza ngoba wayengekho vele umakhenika oyemele ukuthi uma ngabe siba nama breakdown ezemgaqweni azokhanda kwadingela ukuthi mangizenzele mina nga 4 hours late mangifika ke ngale ngafika indoda isikwatile ngoba lezi imoto eziphuma ekseni eziphuma neCourier seziphumile okusho ukuthi leyo mpahla leyo yayisefanele ukuthi ilandele late noma ihambe ngakusasa kanti impahla yakho ihamba overnight okay uma ngabe so ube 4 hours late ubani okhuluma nawe just ukuthi akutshela ukuthi lo 4 hours late lona nguthandi noma mhlambe njengoba ube 4 hours late ngiya understand shem ngoba bekade kwenzeka kanje umuntu oqala wakhuluma nawe mhlambe kuyena umphathi wathini kwena ngalo 4 hours umnikazi wenkampani uRazay ngakhuluma naye ngamtshela ukuthi ngilate ngesizathu ukuthi i-truck beliqhunyelwe isondo ngathi ngithi ngiyafaka ujeke wakhe awusebenzi ngamkhombisa ujeke ngamkhombisa futhi isondo eliqhumile ukuthi nali isondo liphelile isondo so wayesethi ke akasabafuna driver abaseThekwini ufuna driver abaseGoli waye ngasabafuna driver abaseThekwini angazi ke kusho ukuthi ke kuloko kodwa ke ngakuthola mina sengikuthola eofficeini ngoba mina wangixoxa ngi straight lapho then ke wayesethi ufuna driver abaseGoli mase setshela usupervisor wami njoba ethi ufuna driver baseGoli sho ukuthi wena soyaxoshwa njengamanje ukuthi sengiyaxoshwa mina mana ususebenza isikhathi singanani khona ngase ngisebenzile uphelile u2 years ngisebenza awusuphelile 2 years ngisebenza. Oh uma ngabe so lokhu zama so uphela kumsebenzi la kahle kahle nani wathola ama payslip?
sasingathola ama payslip Why? babe siholela nje sandlini Inkampani le? inkampani futhi i-registered ka lokunje ka National Bargaining Council ku road freight. Mawuya kolephi igama lakho liyavela lapho ukuthi ukuwasebenza khona. Nginama documents namanye ngaveza futhi bargaining council ngoba ngaqala bargaining council ku road freight. Uthini igama lekhampani? Nika Couriers. Nika Couriers. Nika Couriers. Basebenza vele. Umnikazi wayo uyi-Iranian uhlala eGoli. Rivonia. Eyo. Mabe sowuphelelwa umsebenzi ke manje soyazama ukuthi uyonokha ko labor unakhona futhi emsebenzini. Ngazama uma ngiphelelwa umsebenzi ke mina ngasuka ngaya National Bargaining Council. Ngayobuza khona ukuthi kwenzeka kanjani makunje. Bambiza wakangafika bambiza ikhathi eziningi wangafika baze banginikeza iloko nje banginikeza certificate sokuthi angihambe ngeke ku-arbitration e-CCMA. E-CCMA wabizwa khona futhi a number of times kaningi lutho kufika e-CCMA. CCMA yakhipha isinqumo yangiwinisa icala futhi ngasuka lapha e-CCMA ngaya e-Labour Court. Labour Court uma ngifika khona kwadingela ukuthi it's compulsory ngifanele ngibe nommeli e-Labour Court. Ngavalelwa kuminyango lapho kwathiwa ngihambe ngofuna ummeli ukuze ngingene nommeli mangena la. Ngahamba ngaya ngehla ngaya ema-ofisini abameli ngihambe ngifuna i-office labameli. Ngabonela kaMloyi attorneys. Ngase ngithi awuthi ke ngingene khona nganyuka ngestepis laphayana ngoba khona ibhodi ngangiboni khona uMloyi attorneys. Nganyuka ngelento ngelift. Uma ngithi sengehle liftini sengithi ngiyongena e-ofisini nangu ummeli ophuma ngaphakathi. Lo mmeli lo kwakuwukhafu. Ukhafu phakama khafu ya ukhafu wathi ngifunani ngathi mina no ngidinga usizo lokuvela e-Labour Court njengamanje ngiphume e-Labour Court bathe badinga ukuthi ngingene nommeli angingeni mangena ngedwa lapha kufana nase-CCMA. Alright ke wayesesethi ke ukhona umngani wakhe uDlamini ummeli asebenza naye azongithatha ayongikhombisa yena ngempela sabuyele liftini wangithatha wangisa kumngani wakhe kodwa ngathi mangabe ngifika ngathola ukuthi leli office leli ungazi ukuthi lisha lisanda kuvulwa noma basanda kushintsha ioffice. Ngangaba nayisho kodwa ngokuthi abameli ngathi hayi ngoba bazongisiza savumelana ngokuthi ke bazongicharge i-percentage leyo evumelekile abakakazi ukwazi kuyigagula ukuthi bazongicharge malini ngokungimela ngoba ngangingenayo imali mina ukuthi ngibakhokhele labameli ukuthi bangimele. Konke lokho kwakwenzeka nje ukuthi manje sengidinga ukuthi ngibahambe ngomeleka lapha e-Labour Court. Wangithatha ke ngempela uDlamini sakhona e-Labour Court walemukela icala lami. Wavuma futhi ukuthi uzolimela. Sahamba saya e-Labour Court. Safika e-Labour Court ngawina icala. Ngaphuma nani ne-court order. Enesinqumo nayo yonke into nginayo futhi nayo isekhona manje. Isinqumo sithi angibuyisele emsebenzini ngiholelwe imali leyo kwakufanele ukuthi ngiholelwe yona leyo yalezo insuku lezo ngi-up and down e-Labour Court ngaleli cala. Yathi imali yami ikhula ngo-15% uma ngabe ukuthi abanginikeza imali yami. Hayi ngempela ke ngahamba. Abameli ke kahle hle umsebenzi omningi wawenziwa yimina kubameli ngoba ngisho even ukudiscover ukuthi inkampani isa-register egameni likaRazay umnikazi wayo yimina engathola lokho ngoba babesho kumina ukuthi angihambe ngothola ukuthi ingabe inkampani isa-exista ingabe inkampani esegameni lalo muntu ingabe inkampani kanjani kodwa ke ngangikwenza lokho mina ngangingazi mina ukuthi khona okuthize mhlawumbe abangase bakwenza okuro ngangithi mhlawumbe kuseyindlela nje yokuthi mhlawumbe banginami ngisize ngokuthize mhlawumbe ngase kube input kuyo le ndaba yaleli cala leli. Yebo. Manje mangabe sowulukhuzile mangabe ke sowuthole le court order le wenza njani wahamba waya khona enkampanini noma wenza njani? Ngahamba ngibonisene nabameli waya khona enkampanini ngayeGoli enkampanini mangifika kuyena lo mnumzane lo mlungu hayi wangitshela wathi akasabafuna driver baseThekwini esetshela mina uphathi umkhombisa court order ngithi ngamkhombisa yonke into yonke amaphepha lawo ngamkhombisa nanka amaphepha asenkantolo okuthiwa angibuyele emsebenzini
wanqaba. Ukukhokhela imali yakho? Awanqaba naye futhi ukungikhokhela. Ngabuye. Waphinda futhi ecourt just ukuyosho ukuthi lento ngihambisile but akho into engiyithola. Ngaya ecourt. Ngawasho ukuthi hayibo akasafuni lo ukungithatha. Kwathiwa ngitshela ummeli wami. Ngashona kuyena ummeli ngamtshela ngathi mina le ndoda le iyanqaba. Wathi hlala phansi. Ummeli wathi hlala phansi. I-court order mana khona into engayi-understand. I-court ngicabanga ukuthi akekho umuntu ongaphezulu komthetho. Yebo. Umthetho ongaphezulu kwethu sonke. So uma umthetho sowubekiwe ubekwa i-court ithi court iphinde emsebenzini imali yakho uyinikezwe futhi ibe ngaphezulu ngo-15% ngenxa ka1 no2 no3. Yes. Uma kuukuthi lokho so uyahamba uyokuveza kulo muntu ekuthiwa kwenze kuyena sethi yena akafuni sekuphelile akaboshwa kwenziwa lutho unikezwa imali sekuphelile nje. Phelile nje kanjalo i-court order ibolela lapha emaphepheni ami. Ngiwabeke wonke amaphepha wonke ayikho. Manje uthe ubalo ummeli? Ummeli inkampani Khafu and Dlamini. Eyikuphi nento? Ibizwa ngabanikazi eseThekwini. Oqala nje babeshintsha ama-office ngaphandle kokungitshela mina ngize ngibafune ngize ngibathole. Wabakhokhela? No, angithi sabonisana nabo ukuthi uma ngabe ukuthi icala seliphelile vele ngasineshow sasineshow. Mana enhlizweni yakhe ikhona lento engifikela mhlawumbe yokuthi kungenzeka mhlawumbe ukuthi imali yakhokhwa kepha ikhokhwanga kwena mhlawumbe yakhokhwa kubona that's why bethi bona hlala phansi noma mhlawumbe ayikhokhwanga nabo baphelelwa amandla. But baphelelwa amandla kanjani nabo kunemali abayilindile futhi besebenzile. Basho njalo impela kumina bazi bangikhokhisa imali yo600. Ngayikhokha leyo mali yo600 kodwa kwakuyokucommissioner. Kwakuyokucommissioner amaphepha ami lokunje kufuna ukuthi kuhanjwe kuye ku-sheriff. Abazange bazi bakusho lo bakwenze lokho. Abazange bazi bakwenze. Ukuthi phela ngibona lento yokuthi abameli ibone kufanele bagqugquzele ukuthi umthetho usulandele senze lento eshiwo ngoba bona bamele wena. Even kwangenzeka nanokuthi mhlawumbe indlela yokuthi bona baphelezele wena baye lapho ngoba phela ngizomsebenzi futhi mangabe le mali seyiphuma nabo khona bazokuhlomula uyabo but bakudacaza kanjalo ke. Ngayiyela mina eGoli ngayicelela ilift ku driver owayenyuka eGoli ngoba ngangiyazi route ngazi ukuthi uhamba kanjani futhi ngase ngiyakhona kuyena ngaphe ngamcela ngathi ngicela ukuthi unyuke nami ngiye eGoli ngiye kumlungu. Mangifika kumlungu ngaphe ngamnikeza lamaphepha lawo. Hayi umlungu wangayingena. Manje ukahle awuyitholanga ngempela nje namanje usalwa lonto le. Namanje angayakayitholi leyo mali. Umfazi wami emiphi imizamo obowulokuba nayo ke manje mhlawumbe ngoba inkantolo yahluleka. Miningi imizamo engiyenzile. Nginencwadi ezo5 mina zaka Law Society. Ngicomplaina ngalabameli bethi angilinde. Namanje according to bona ngisalindile namanje. Ngisalinde bona namanje. Yeah. Law Society ngama ngifika lapha bashintsha ubuso futhi mangifika Law Society bangishintshela ubuso. Bangitshela ukuthi bayipostile incwadi yami. Mangibuza ukuthi hayibo nipose nini? Bangitshela ukuthi bayipose nini. Ngithi mina ngiyitholanga mina embali and ipost lami li straight. Ngihambe ngocheckela lokunjena epost office ezansi lapha lokunje lapha ezansi uma udlula ku street ushona phansi eMaritzburg. Hayi lutho kuthiwa ayizange zibe khona incwadi enjalo la. Hayi ngibuye ngishone khona. Uma ngifika khona njalo bathi banginikeze mina ngivele ngidimandeke ama copies wencwadi abathi bayiposele mina ngivele ngithi nginikeni icopy kufanele ukuthi nine copy yencwadi nithi ngiposele yona so ke nginikeni icopy ke yale ncwadi nithi ngiposele yona banginike yona ngiyithathe ngihambe ngoyibeka ekhaya for lokunje ukuthi ngifora ukufakaza ukuthi ngiyile khona bagcile bengakusendelanga futhi. Oh abazange bazi banginikeze abaka Law Society la abakaze futhi bazi bangitshele ukuthi abaka Law Society yebo abakaze futhi bangitshele ukuthi abameli kwenzekeni ngabo mina ngazi nje ukuthi abameli bazothathwa basuye committee eliqondisa igwegwe labo ukuze bakwazi ukuthi bakhulume nabo so ke manje uma ngabe sengithinta laba baka LPFF through ukhozi ngoba ukhozi umsakazo ngoba kukhona uhlelo la chatha no Cell Beyonce la kade ekhuluma khona nalo bhuti okuthiwa lo wethuleleni. Oh ngiyabona umntu ngangiloko ngiyilalela ngimiste njalo le number ngiyilalela ngimiste njalo le number ngaze ngayibamba inamba kaMduku ngase ngifaka efonini yami yangena ku WhatsApp ngamthinta uMduku ngamtshela uMduku hey Mduku nenkinga kanje kanye ngiyakubona usiza abantu okhozini na inkampani nabameli no Law Society bengafuni nemali yami kwenziwa njani makunje wathi yena okay kusazobe ngilokunye ngikuthinte ngakusasa walifaka uhlelo wayifaka uhlelweni le ndaba kutshatha no Cell Beyonce balanda lo siswa ka LPFF le office elikhokhela abameli abadefaultile else Cape Town
walanda umama wakhona weza umama wakhona afike wayichaza lento lapha ukuthi yena ubona ioffice lakhe likhokhela abameli bonke kodwa aba private baqonda kubona laba abahulumeni baqala eoffice elithize likahulumeni bese beyosayina kubo bese beyakubona bese beyokhokhela. Indaba yakho mfethu inzima kakhulu. Ikhona mhlawumbe into esemqondweni ethi mhlawumbe imali owayiluza imali i plus minus imali ukuthi imiholo yami kusukela ngo2001 kusukela ngeday of the court order kuze kube manje kufanele ukuthi be on ama bonus wami kusukela ngalela langa le court order kuze kube imanje ngokwe court order ngiyawa deserve imali eyisinqumo sasenkantolo ngiyayideserve 15% ngicala neSouth Africa ngithi uyaboshwa 15% interest obhalwe kwe court order ngiyawudeserve ngidinga yonke leyo mali yami otherwise ngizofuna ukuthi le cala libuyele enkantolo ngoba abantu bayasibuka lapha emakhaya mhlawumbe mangathi ucela usizo kubona ngathi ucela usizo ucela bakusize ngani ngiyacela ukuthi at least bangibonisa ukuthi kwenziwa njani mase kunje before ngithathe esinye isinyathelo okungenzeka mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ngithathe isinyathelo eswrong ya ngoba phela yonke into enhlizweni so ke manje ngiyafisa ukuthi ke ngiboniseke ukuthi makunje kwenzeka kanjani ngoba lo mmeli lo uDlamini uhlala lapha elokunjene kwaNdengezi ngiyabona ePhansi uhlala kwaNdengezi lo mmeli and akayona inkinga kumina ukuthi mangabe ukuthi ngiyamdinga mina kodwa nje kuphela into eyenza ukuthi ngingayiyena ukuthi ngathi suke ngathatha udaba lwami ngalusa ka Law Society kubaphathi bakhe manje ngikholelwa ukuthi mina udaba mase ngiluseka Law Society kubantu bangaphezulu kwakhe akusekho isidingo sokuthi ngibiyele kuyena mina asekho isidingo sokuthi ngibiyele kuyena kanjalo futhi njengoba sengiluthathe udaba ngalifaka LPFF bese asikho futhi isidingo engisibona ukuthi ngibiyele kuphi ka Law Society ngiyokhuluma no Law Society ngoba sengikhuluma nabangaphezulu kwakhe bafowethu uma ukuthi khona umuntu ongakwazi ukuthelekelela ukhabazela la umkhizi ngiyacela ukuthi esiqhume mhlawumbe ukhabazela ungashiya inamba yakho mhlawumbe ukwenzela ukuthi makuwukuthi mhlawumbe ukhona umuntu mhlawumbe kungaba ummeli kungaba umuntu onolwazi kakhulukazi kwezemthetho ngaba umuntu mhlawumbe othi yena noma khona umuntu engingakulayela yena wekhabazela ngiyacela man sizameni bafethu ukulekelelana uyezwa indlela abaxoshwa ngayo ukuthi akaxoshwanga ngendlela eyayifanele ukuthi ungaqhunyelwa ithayi usinde kufeni bese mawuqeda kusinde kufeni ngomsebenzi owenzela umuntu ongenayo ngisho into ilokhuzana iscrewdriver engabe ilokhuzana ujeke engabe yini yokukhipha isondo lo muntu lo akakuphephisanga vele kodwa still ma usinde engozini enjalo bese akushaya ngokuthi phuma uhambe uyaxoxa akusile iqiniso lelo nelincane khabazela ngicela ukuthi ushiye inamba yakho mfowethu ukwenzela ukuthi abantu bezokwazi ukuthi bekilekelele mhlawumbe bekwazi ukuthi bakufonele yebo inamba yami ithi 072 63 00 603 phinde futhi 072 63 00 603 yebo mbukeli lapho ngasekhaya ngiyafisa ukuthi ukhabazela sizakale ngiyafisa ukuthi nani mhlawumbe kube khona indlela eniyenzayo ngoba lokuxhashazala kuyenzeka emsebenzini kakhulu baningi abantu abaxhashazayo emsebenzini okuyinto ekumele iphele le bonke labantu laba abanamabhizinisi aregistered ngendlela engaqondakali kahle bayenza lento and umuntu ofuna kuba ngaphezulu komthetho eSouth Africa simfuna umuntu onjalo umthetho iwona owengamele thina akuthina esengamela umthetho ithina esingaphansi komthetho kubalekile ukuthi silingane futhi phambi komthetho kungabi khona umuntu ongathatha intweni bese abukeka njengomuntu engazuthi yena umuntu ukuthi nje enziwe noma kanjani bese ukuthi labo bantu abanamandla basizakale bona batshakulude phambi komthetho asifuni into enjalo sifuna ukuthi umuntu makalingane yebo ke South Africa sinayo lo nkinga yokuthi ukuthi labo abantu abangathathi intweni bagcine bona beyibantu abagcina beyibantu abangalingani nabanye abantu ngendlela abanye abantu ababathatha ngayo okuyinto errong esingayifuni futhi esizohleze sikusho lokuthi asiyifuni ngoba singayifuni akuve kuzosuka abantu emazweni abazoxhaphaza thina la ngakithi asiyifuni lonto le asiyifuni nje nakancane lonto le ukuthi wena sofikile ke South Africa so nebusiness so baxhaphazelani pho abantu ba South Africa ngoba kusho uzobona ukuthi bazilima ngoba wena bafice bengasebenzi ingqondo yomuntu iyasebenza ngisho ngathiwa kanamali kodwa iyasebenza yona ingqondo ayifanishini ngokuthi unemali ifanishina ngokuthi uNkulunkulu udalile ukuthi mayifanishini so wena mawuzocabanga ukuthi ukuze ingqondo yomuntu isebenze idinga imali hayi ngeke usiphukuphuku impela mawunjalo siyabonga kakhulu igama le channel kuhlanga media gaba lami nguqumba amaqumbana ngu Mr. Xabo